Sivungamiswe. Ayikubonakale ngemvula. Uyabona uma kunisuke kunimvula kufana ukuthi usuma uhambe emhlabeni bese kuye idinda. Ungabokhala ukuthi singcwabe ngodaka. Uyabona ukuya kwaMokhozini vele ihlaba imvula. Ngithe mase ngifika okhozini avele yana. Kwasho ukuthi kungena isibusiso. Into ebusiswe emazulwini le. Enenhliziyo eyodwa. Ah, umuntu ozonda mina unesono. Hayi unesono. Hey. Ha ha ha, abantu bashaya incingo left and right, bathi besingasilaleli ukhosi, kodwa ngamawerewere sulivulile ukhosi, sabona ipost yakho salivula ukhosi, abantu manje babuyele okhosini. Hey, hayi hayi, ngiyabonga amabhinca, amabhinca ngathi angithanda kangaka. Uyabona nje, ngeke ngibone bhala unethi siyakuthanda makoleti mina we bafuna ngimonyozele kade ngidla isiqeda, kanti amabhinca ngithanda kangaka. Ha, avele nje angiwinisa nje ngephesenti, ngayishaya into mina ngayibhekisa le. He, ibithi sengokushinga, ithi ishinga ukubiyela, ishinga ukubiyela, ngathi mina we ikhoshiwe ingile amabhinca wami. Eyi, ayi kodwa akasileke uManqele, sangaze ngibize ngobhatata nje, ngimkhuphulile phela uManqele, akasahlelwa muntu. Ingoma kaManqele bisiyiphuphile ngenxa ukuthi wathuka ama-80s nama-70s. Ngithi ngiyamcathulisa nje, ngithi ngiyamzama nje umuntu onika i-event, usangibiza ngobhatata. Uyazi uManqele isithutha ngampela lesi, akaphili phela uManqele ekhanda. Ungadelela umuntu akukhuphulile. Le ngoma bebangasayidlali okhozini, bisiwa le ngoma pu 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 pu, bese kuyigama nje ukuthi wakwahlukanisa unyaka. Ngambuyisela egemini. Hawu, isitutha lesiya, asazi athi ngubhatata, ngingaba ubhatata mina nginhlini kangaka. Hayi, isitutha lesiya, ngibone namhlanje cha, uManqele kaphile kanti.